and angazi noma ngiyibeka kahle mangiyibeka so mara it seems like umama wabulawa yimi. Futhi noma sengimuve out endlini umama imali bengisamsendela. Mara mina ngapha ngimphupha esuyinyoka. Kungena lenyoka umama usesibhedlela. Ngathi mangihlaba lenyoka. Ngayihlaba lenyoka futhi yayenza izinto engazi understand lenyoka. Yabona man ise pain. Sanbonani dumelang absheni molweni shafere uzet. You just tapped into the southern hemisphere. Welcome to Healthcare. We're so happy that you can join us today. Namhlanje bafethu siphethe uba4 usiyabonga wakaKhumalo. Story it's about umama oyi-shapeshifter ozonda ingane yakhe ngenye indlela esingayi-understand. Bengathanda ukuthi simuphi indlebe sithathe sikuthathayo. Thina sithanda indaba ke. We're gonna stick around for the comments at the end of the video. Otherwise, kindly like the video, subscribe if you haven't already, and you know how we do it over here. We're gonna be reacting over some real life stories that we find on TikTok. Without further ado, let us just jump straight to it. Ngifuna mina nawe sihlebe. Yes. Funa mina nawe sihlebe ngoba yabona le ndaba engicede ngizwa manje. Hayi. Hayi. Yabo le ndaba engisanda ngizwa manje. Buya sihlebe. Le ntombazane lene. Le ntombazane ithi vele bebangazwani ngaleyo ndlela banomamayo, ne? Because umamayo wayefuna i-black tax too much. So le ntombazane ithi beyizizamela ngandlela beyizamela ngayo. Beyiletha endlini lokho ebeyikuletha endlini. But then umamakhe manje ngathi bese kamhamba emuva. Yabona? Amhamba emuva, amkhuluma emndenini ukuthi hey ubani akasupport, ubani ustinti, ubani wenza kanje, ubani wenza kanje. Lapho yena untombazane uthi kimi bhuti umhambe ngimnika imali uma ngithenga ukudla ngeze ngamthengela ne55 inch. Do you know how much is that? Samsung TV. Manje le ntombazane ithi kimi ya decide to move out endlini, ne? After I move out ithi yayisola ukuthi umamayo uyamsebenza. Ithi le ntombazane bhuti bengisola ukuthi umama mhlawumbe uyangithakatha. Ngithi mina sisi umama wakho okuzala ngathakatha kanjani. Uthi but ever since I moved out izinto zami nje ezinye zashabalala, ezinye nje izinto zami azihambi kahle, ezinye nje izinto zami zi on and off. Uyabona angikhona ukunderstand futhi angikhona ukuthola ukuthi kwenzakalani. Ngithi mina maybe that's just life. Yabona sizwa mhlawumbe impilo lo ukuthi izinto zakho ziyatsheka kusho mhlawumbe ukuthi umama sekayakugaga. Uthi but no ebusuku nginokuphupha umama aphenduke ephupheni aba yinyoka. Uyabona uthi le ntombazane ebusuku inokuphupha umamayo aphenduke aba yinyoka, a real snake ihlasela yena. But then aphaphame ephupheni asitshela ukuthi it's just a dream. Uthi lento it kept on happening. Uthi buti noma sengimuve out endlini umama imali bengisamsendela. Mara mina ngapha ngimphupha esuyinyoka. Hayi. Mina ngapha kunezinto ezingihamayo ebusuku. Mina ngapha hayi man bhuti. La kulendlu ngihlala kuyo kunokushisa. Kuvele kushise kulendlu man ngathi ngivulele ama-aircon and ngifaka umoya oshisayo, ngifaka umoya obandayo. Ngathi ebhuti ngathi ngone ama-2 plate stove kuyashisa la endlini. Ngithi mina okay. Uthi manje nayi ke indaba la ifika ibe interesting khona. I stopped ukunikeza umama imali. Reason being izinto angenza zona, which is uyangikhuluma ebantwini uthi mina ngimsupport, whereas mina ngimsupport. Buti mina ngangena empini nomama ngithi sisi wena ungene kanjani empini nomama wakho. Uthi buti umama waba hospitalized. Wagula umama. And washonela khona esibhedlela. And angazi noma ngiyibeka kahle mangiyibeka so mara it seems like umama wabulawa yimi. Ngithi mina uthi yes. Seems like umama wabulawa yimi. Ngoba the time asesibhedlela bhuti
umama. Ngazitshela ukuthi I will never pay ama-hospital bills wakhe because of zonke lezi zinto angenza zona. Ngimphatha kahle njengoma wami but yena sekafuna ngenze more. What about impumelelo yami? What about success yami? What about ukuthi mina ngifuna ukuba independent, ngifuna ukuzimela, ngifuna ukuphakama, ngifuna ukukhuphuka? But kwangena inyoka la endlini. Kwangena inyoka la endlini. Ngayithola kodwa mina iserumini lami. Uthi ingenephi? Nama ngazi kanjani? Nama ngazi ngoba nginomiri mina, nginobonda mina, all over my yard nginobonda. Kungena lenyoka uma usesibhedlela. Cabanga kwenzakalani? Ngathatha imforoko. Lezi zinto ezisebenziswa ugarden boy ukuthi acente enza zonke lezi zinto lezo. Ngathatha imforoko, ngahlaba lenyoka. Ngathi mangihlaba lenyoka, ngayihlaba lenyoka buti yayenza izinto engazi-understand lenyoka. Yabona man ise pain iyajikajika yenza kanje iyajikajika umsila. Yabona uthi buti ngahlaba lenyoka. Ngayihlaba up to death yeze yathula nya yafa. 3 hours later kwangena icall. Kwathi umama ushonile esibhedlela. Kwathi umama ireason yokufa kwakhe esibhedlela ukhale ngesihlabo. Ukhale ngathi there's something emhlabayo. Ukhale ngesihlabo nje. Yabona umuntu ogijime kakhulu, avula umlomo, wezwe waphuza amanzi. Yabona le feeling ekubambayo. Angazi nibiza ngani ngeEnglish, angiyazi. Mara uthi bathi umama ukhale ngesihlabo. Bathi lapha embhedeni esibhedlela bekajika. Athi yo. Yabona. Kusho le ntombazane, akusho mina, kusho le ntombazane. Uthi lapha esibhedlela bathi bambeka jika athi yo. Mina ngaleso sikhathi but bengenzani? Bengihlaba lenyoka. Which is which? Ngingamphupha umama ngoba inyoka. Engabe vele lenyoka bekuyinyoka yamama noma bekumama? Hayi. Nama ngazi. I'm just a storyteller. Umet_S uthi Bafo mina, I wish I can share my story, maybe I can get help. Umlonda Tamane uthi ukhohlwe ukuthi na indaba la with crying emoji. Usikhulile uthi I will one day share my story. Uanezwa uthi izibhobo nge-English with 3 laughing emojis. Unomasonto Luthuli uthi yo lo mama unenhliziyo ende ubulawe umona. Umshazi uthi hey kunzima bafowethu with 2 shocked emojis. Ulicious uthi mina I believe you bro, uthi it's true emojis. Uslender Cutie uthi awu mfowethu. Uamanda Mururi uthi wenze kahle washona yo uyaloyo umama wakhe bandla with laughing emoji. Archangel uthi bakhona omama esibaziyo abandoned hey kunzima. Zexoxani 87@gmail.com uthi yo I just thank God usisi ube namandla ukunqoba with 2 hands together emojis. Uthi we ngingamiyeka ekseni abazali are something else man, yini emenze amthakathi nje manje ukhohlakele. Then uSoldust uthi yo khohlakele lo mama. Ubusi uthi abazali the parents. Asamahle uthi fire makhosi with 3 shocked emojis. Uzendi Duma uthi yo abazali bakhohlakele, owami wathwala ngumntwana wami ena 7 months old but akusebenzanga wazama ukungibulala, it didn't work yo.